Umlayezo weCOPE ucace bha kulolu khetho. Don't go to government if you don't know that you are supposed to be a servant of the people. Leli qembu lethule uhlulwa labo abazolumela ezikhundleni zobumeya emadolobheni ehlukene. Bathi bawulungele lo msebenzi. When we enter the office, the coalition government and our partners, we will only agree in principle with them. Umkhandlu dolobha iTshwane kumanje ungaphansi kweDA wafakwa ngaphansi kwesolo mlawuli uhulumeni waseGauteng. Namanje usadonsa kanzima ukuthola uzinzo ngakwezemali nokuthumela izidingo kubantu. Abagaqele esobumeya kuCOPE bathi leli dolobha linabantu abangawenza kahle nje lo msebenzi kepha liholwa abantu abanezinhloso ezithile. I can tell you without fear or favor that the issue is not lack of money. The issue that is troubling the city of Tshwane is corruption. We believe that if we're given the mandate by the citizens of Joburg, we can actually create a vibrant Joburg that works, that has an economy that once again attracts all sorts of entities. Njengamanye amaqembu ombusazwe, iCOPE nayo yethembisa uguquko. Kodwa kwabaningi lokhu yishoba lokuziphungela nje.